Bafowethu into ongayazi inkulu kunawe. Sesibuya ke manje nodaba luka General Nhlanhla Mkhwanazi kanye no Kelvin Mathibeli. Njengoba bengeke ngasho ke izolo ukuthi inkantolo ekudluliselwe kuyona amacala imchithile uMathibeli ngesicela isifakele ukuthi kudluliswe icala lakhe lisuka from la eDurban High Court eKZN walisa inkantolo ephakeme. Manje ke sesiphethe incwadi yabameli bakhe nansi. Incwadi yabameli bakhe nansi incwadi yabameli bakhe. Igama labameli bakhe uStrauss de Waal. Babhalile ke kanjena bathi our client Kelvin Mathibeli base bethi slash bathi Durban High Court, but we refer to the above High Court order which was confirmed yesterday. Yesterday, bekumhla 31 March. Okay? But here, our client has complied with the said order as far as within his control by deleting all message and comment on your client from his Facebook account where it was previously posted. Basebetike, unfortunately, our client is not in control of the TV broadcast and can unfortunately therefore not retract same unless invited for another interview by the broadcast. Our client has previously indicated that he will refrain from making any further comment about your client on social media as per the court order. Trust that all our client has now complied with the said court order as far as it is possible. J. Strauss. Thank you. The matter is resolved. Kahle manje isilungisiwe manje matter ephakathi kuka General Nhlanhla Mkhwanazi kanye no Kelvin Mathibeli isilungisiwe isiresolve kuphelile akukho esizophinda sikuthole kukhulunywa umnumzana uKelvin Mathibeli ku social media ukususile konke lokho ekade ekubhalile isho njalo lencwadi wasekuchaza futhi ukuthi konke lokho okunyeke okwakukhulunywa kuma TV akanayo amandla okuthi akhulume nama TV ngaphandle kokuthi abama TV uma ngabe bemumema ukuthi akazokhuluma then usengakwazi ke ukuyokhuluma. Kodwa ke nje konke lokhu uthi ayikhuluma usekhiphile usekususile kanti futhi ngeke asakhuluma kabi ngoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Angazi ke isko ukuthi sothi isko ubani. So ke baningi abazofunda isifundo kulokho ukuthi hayibo bafowethu musani ukusetshenziswa wengane zakwethu. Ingalo yomthetho is bigger than you. Akekho umuntu ongaphezulu komthetho. Umthetho uyahlonishwa. Ngibonge ke mnumzana uKelvin Mathibeli ngento oyenzile mfowethu. Ngiyazi ukuthi winsizwa nawe yakwabo nawe bekufanele ukhulume ngendlela yakho wenziwa inhliziyo ayiphakelwa abafowethu balalele emakhaya kuphi nakuphi akukho kubi lolu daba seliphelile umthetho bayisana emthethweni umthetho wathatha indawo yawo usedecide umnumzana uKelvin Mathibeli ukuthi umthetho awuhloniphe awugobele. Sithi ke ayiphele lenkulumo ngokuthula akunalutho okukhona phakathi kwabomthetho uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi kanye nomnumzana uKelvin Mathibeli akukho kunye sekungabe nje bahlanganiswa ezinye izinto zokuphenywa mawukuthi khona kunye umnumzana uMathibeli asengakwenza sekungakuphenywa nje from there and there kodwa lolu daba seluphelile njengamanje. Siyezwana? Sibonge ke ngani kwethu ukuthi lolu daba seliphelile manje. Engathi ngiyafisa futhi engathi inkantolo ingaphinde ingilandele laba abanye njengo Fidel Adams, uPaul O'Sullivan. Nyangizwa bafethu mthini kuno Fidel Adams
lela phala bese kuba noPaul O'Sullivan engathi inkantolo naye ingake ingidilele nabo ngoba nabo futhi baphethe into ecishe ifane nayo njengalento i-deformation of character. I-deformation of character ke wenganza kwethu yileli cala phela lafa kuJohn Mkhwanazi lapha. Lento ebiyenziwa uPaul O'Sullivan kanye no Kelvin Mathibeli no Fidel Adams. Ngiyafuna nalabo ukuthi inkantolo ikibabize ibahlase phansi. Ngiyafuna futhi le order ukuthi iye nakubona Fidel Adams. Wasting amaphala agcwele iParliament. Wasting amaphala agcwele iParliament. Ngiyafisa ukuthi uFidel Adams inkantolo yomthetho imbize. Ngiyafisa ukuthi awudarisho ngoba that man is not right with General Mkhwanazi. uPaul O'Sullivan is not right with General Mkhwanazi. Kunama agenda abawaphushayo, kunabantu ababevikelayo. Ngiyafisa futhi ukuthi kwenzeke okwenzakalile. Kodwa nje le video bekuyokubonga wenganza kwethu cha hayi siyabonga ukuthi sekwenzakalile ubulungiswa ebesifuna kwenzeke. Uma ukhulume kabi ngegama laMhlanhla Mkhwanazi siyafuna ukuthi ubulungisa benzeke ujeze ngoba akakwazi umuntu etenza umsebenzi wakhe ezinikela ngabantu becountry ngabantu base South Africa. Wena ebese uyaqhamuka uzom-insulta uqhamuka uzomphoxa bafowethu akudlalwa la akudlalwa. Mina ngiyathanda amasukumelo omthetho uNhlanhla uJohn Mkhwanazi futhi nize nazi ukuthi mina bafowethu I'm for justice. I'm supporting uNhlanhla Mkhwanazi ngakho konke kwami. Ngiyamdefenda uNhlanhla Mkhwanazi ngakho konke kwami. I'm behind and funeke nazi ukuthi uNhlanhla Mkhwanazi is me and I am Nhlanhla Mkhwanazi. And funeke nazi ukuthi uNhlanhla Mkhwanazi is us and General Mkhwanazi is us and we are General Mkhwanazi and we will continue to support uGeneral Mkhwanazi. Ngiyanizwa ngoba nikhona nina bondlebe inkulu nina amavezi kukhona amavezi andlebe eyathanda ukuthi hayi uGeneral Mkhwanazi nawe unezakho nezakhelalela. Akaze kushiwo ukuthi uGeneral Mkhwanazi uperfect uyingelosi no. Akakaze kushiwo lokho. Kodwa njalo mawuzoya kuJeneral Mkhwanazi uyombuza ngombuza khona nokumsola khona uzokunikeza impendulo lapho. Lesi izinto enizama ukuzi architecture ngendaba yamagqubu eningawazi nenzondo eningayazi. Basopeni bafana nizongena ejele. Basopani nizolimala kuyasetshenzwa la. Sifuna uklina igebengu, sifuna uklina igelemunqa. Bonke abantu abenza okubi, bonke abantu abakhohlakele umthetho kuzofuneka udile nabo. And lawo maphoyisa lawo akhohlakele nomthetho uzodila nawo because we know ukuthi now amaphoyisa are rotten to the core. Sithi nje phakama ndonga uNkulunkulu akuvikele akuprotect. Ngiyanithanda ke bafowethu sengiqedile le video. Danki into ongayazi inkulu kunawe. What you don't know is bigger than you. Ezami indaba nje ngena laphana epagini lami ku Nice and Easy Mindset News uzosithola sishisa zinjalo. Danko.